ngibingelele kuninga nonke nabesilo sakithi eNgunyameni. Cela ukuyiphinda le nto. Nabesilo sakithi eNgunyameni. Ngiyasho nje ngisho ukuthi ngithi akukho kuvusa nginethemba elikhulu maqhundi nje masila nje eseshilo umfowethu ukuthi amagama amaningi egameni lethu alama so-20 noma simangaki la kodwa iqiniso lithi we are more than this. Akhona oyedwa uhamba yedwa la noyedwa lokho kusho ukuthi ifuna ukuthi obaba omkhulu nabanini bezwe namachulo nabanini bemndeni yamachulo lasingafikeleli khona thina bafikelele bona ukhona vele umvele nqangi okuyena owadala obaba omkhulu nokhokho bethu bona ngoba sebekwele mimoya abakhulume naye asizifunde into ezenzekayo asizifunde uculo kodwa amaculo lehlisa umoya nje bazoyilwa abanamandla lehlisa umoya kodwa singanyathelwa cela ungasho lutho